Ngiyaphinda ngiyanibingelela abantwana abahle enkosini. Nazareth amahle enkosini. Indaba kaShembe likhulu. Nami ngimele nje phambi kwena ngiyazi. Ngoba indaba kaShembe ilikhulu. Ube ulahlwe ukhona esontweni. Baningi nje abakhona esontweni kodwa abangazi ukuthi walahliwe. Kodwa ngaba ngimele ukubasiza. Ngiyacela uNkulunkulu abusise bonke abantu abaphezu kwale ndaba. Niyazi ukuthi isitha somuntu noma isitha sekholwa uyena qobo lwakhe. Nkosi ubusise Alo Nazaretha Utoze Nitazao Ingakuvumeli Nkosi Alo Nazaretha Utoze Nitazao
sibusise. Ngiyabona njengoba ngishabelela lesihlabelelo. Kukhona izinto ezingangiphethe kahle. Phakathi kwenu makholo. Ngiyakho ngiqala ngiphi isibusiso. Bese ke abangalula ukuthi kuziwe kule ndaba. Kuze le ndaba itholakala akubangalula. Le ndaba yatholakala kwase kufika isikhathi sokuthi uphume umhlangano ebuhleni. Khona imhlangano engalovi. Lethu ushembe usehlobe kathathu ngayo iminyaka umunye. Ayilovi ke lo mhlangano. Kwafanele na umkhulu waminyaka yezulu. Safika isikhathi umkhulu omdalila nga esekhotheme safika isikhathi ukuthi uJanuary iphuma izitsha. Kwaze kwayinkosi yamaqadi khona eyosti. Awuphuma umhlangano babomncane. Nakuthina ke sathi yazimaza kodwa sasifisa ukukhipha sathi yazimaza sabona ukuxabana abantu uthini. Sathi sukhipha umhlangano. Kodwa ukukhipha kwethu sasiya entabeni ebangwayo. Kodwa eqaleni sasingayiba ngenamuntu wakweyenyanga yezulu ihamba yodwa. Nasuka nina kwaphathi kwenu khona amaphiqiphiqi. Nahamba lohlana namaphiqiphiqi. Kwathina sekunje. Kodwa phela ngiyabonga uphiqiphiqi beni ngona siphumelelise ngoba sikule ndaba nje ngani. Ngiyaba siko la. Futhi le ndaba le phesheya isincane kunathi. Wasuphuma ke umhlangano. Sigadiwe ngathi siyigebengu. Ngephethe inhlohlele inkuze ibhambe bekade thina. Engathi thina sinochuku. Kanti sinalo uchuku sinamakholo. Bakhona ke abanochuku phakathi kwenu. Akufuneki ke la esontweni uhlale phezulu ingqondo yakho. Uhlale phakho nje kulimithe. Ungahlale phuze ukudlula ingqondo yakho. Iyalona ibandla leyo nto. Sathi sihamba ke. Ayiphuma kambe zami ukhala isigubhu ukhala imbuku bese kuba ngathi wabe emoyeni. Nawo amaphoyisa lawa sikhathi la gcina sedansa. Ngoba imnandi into yemana zathi ayinhle futhi. Hayi sahamba. Awukhipha umhlangano ngoba khona umama basebephethe itini bathi mawupha umhlangano kufa umuntu manje. Hayi umuntu ayibona kuleli bandla. Hayi ngase ngithi uNdlovu wayishaya insimbi. Wayishaya yasho insimbi saphuma. Ngase ngibatshela ukuthi siyophumula la sogathala khona. Futhi siyolala la kuyoshobeni ukuthi asilale la. Futhi umhlangano sokubambela la kuyosho khona mina ukuthi umhlangano awube la. Sahamba ke bantwana baNkulunkulu. Saphumula endaweni zokuphumula. Saqhubeka. Sasayobeka ehomisi. Sasezonke izinto zomhlangano. Wasetabeni sizenzele ehomisi saphelele ehomisi. Nayo ihomisi yaphenduka kaba yindawo. Sase ngonyaka olandelayo sase futhi siqala. Sifika lesikhathi. Saphuma. Babe sinikile ke
abane wethu labesibambisene nabo kulo mNazaretha khona ezinye inhlangothi ezikhona sibambisene nabo bambo kwabo nami ngibambele kodwa ngizothi sibambisene ngoba sibambe into efanayo hayi basebesinika ijubhana saba ukugcina phezulu kwentaba masibanga singabokugcina kwase kukhulumeka ukuthi ngonyaka ozayo sizoba bokuqala manje siba bokuqala yashintsha washintsha ukudla eplate usufikile phela unyaka ozayo lo kuthiwa sizoba bokuqala ngawo bashintsha basebeyibeka bona bangisefa baphinde bangibegcinile athi nawasha ngisayilapho mina nginentaba yami engakhelwa yona Kawusuphuma umhlangano wemzulu wasebuhlini sawuphusha sisakadiwe nje nangaleso sikhathi futhi ngoba phela thina sasikadwa engathi thina sineyimpi kanti asazi sihlaye umuntu saphumule umisi ekubaningi ukuhlupheka yonke ibangwelo kuningi ukuhlupheka mangiza la ngelinye ilanga sicishe sangaphuma esehambe yedwa lo mbhemi lo owayephethe uhlelo lokuthi uwenza uhlelo kangodeleza yedwa ethe siphuma ngo-2 noma ngo-12 angisazi mina angisona isiphuphu yeke ngikhipha abantu ngelanga ngibathose ngelanga ngoba kuba likhulu siphela siyakhona wayesefikile usigaca amabhande kanti mina usigaca amabhande wangempela bathi hayi anisaphumi manje isikhathi sinishayile anisaphuma nje bathi mina hayi ambathi badakiwe kade bekhuluma nobani ngoba yimina engihola lo mhlangano ngathi ngase ngisho ngithi ngizokushaya insimbi abe befuna ukubona umsebenzi kaNkulunkulu waseyishaya insimbi uNdlovu sangena sakhuluma bathi basaphuma angazi mase ngiphuma mhlawumbe ngisuke sengiyinto enjani ngoba ngabona bexela saphuma sahamba kanti masifike umisalana sikhathi wena khona lapho kuthiwa ubona bakhona phezu kwentaba angisazi ukuluphi uhlangothi kodwa kwakhona bakhona phezu kwentaba basebesho kabathathi bathi basuke ezibone ibulalana hayi bafakwa abanganye abantu besafa abantu ngithathe mina abantu ngibayise ekufeni awusahamba saphume ehhovisi wakhona le moto enamanzane wayo yabo le moto le kahulumeni enamanzane wayo ukuthela abantu bodlame ibheki ukuthi siyaphi angelo ngiyiphusha ngobhoko nje njengomuntu ekhipha isela selendlini ithi yami mfice sekila iduze kwayo bese iyaqhubeka and my face gedeni sathi siphumula kancane
sabe sesisuka abathanda impi ongathanda ukholwa babecathi yona ngathi nje ngicela ngase ngijika ngishona phansi ungena ubona kufika la kude wakhona la sokusibuzile khona umshumela uthi ucela wayibumbana wecele awu akusafikwa yini hayi sancenga awu sasafika la ekhaya sasibona isibusiso sasiphiwa baba omkhulu ngase ngithumela abantu sengifikile la ekhaya ngithumela bona abantu abafundisa ukuthi abazongibhekela la sizobeka khona umhlangano lephesheya la sizoba khona nenkonzo entabeni ngoba la phesheya basa befundisi beza bezoyibheka le ndawo mabefika la ngume khona la ngume khona kwakunamatshe la awurawundi azungeza le ndle ngikuyona engaziwa ukuthi ayibeke ubani nini ayinesango lokungena mabeyizungeza le ntaba iney'nyawo zehashe iney'nyawo zikababa omkhulu wasebona ngathi le ndawo leyifana nasepleni wasakela ubhombela le ndawo wasayibeka ngoba konke ngokwakhe konke uye eqaleni wakwenza kwaphelela mina njengoba ngiphambi kwenu nje ngiphelele mina usafika la la ngihleli khona nina nibe abantu abathenga lezi zinto leziwaka kade angibeke ubhombela la ngiye khona ithembeni mina la kume khona edala engalandeli kulezi ubani etshengisa njalo ubhombela uthando asithanda ngalo ungifundela baba lapho namhlanje sinendaba esingayibanga namuntu esingahlala nakulona unyaka wonke nje ngokuthi siyathanda wena tufanele incwadi uNumeri 34 verse 1 no 2 we
sifunda Numeri 34 verse 1 no 2. uJehova wakhuluma kuMose. uJehova wakhuluma kuMose wathi iyala abantwana bakwa-Israyeli uthi kubo nxa lifika ezweni laseKhenani lokhu kuyizwe eliyakuba ifa lino izwe laseKhenani ngokwemikhawulo yalo njengoba sila sanikwa uJehova lelizwe. Thina masikhuluma ngoJehova sikhuluma ngobaba omkhulu. Sikhuluma ngomkhulu ilanga. Wenyanga yezulu kwakuthingo. Yibo basinika lo mhlaba esikona namhlanje. Ukuthi kuyohamba isikhathi. Kube neyinqushunqushu entabeni. Ngoba thina sibona beyinqushunqushu naye indawo enginika wona abantu ababenemkhonzela kuyona. Ngoba imba sizwane nayo. Singamakholwa. Kodwa sefikile amakholo anembi phakathi kwenu. Ngoba khona ubungcwele nokulahlwa khona. La kuhle khona nobubi khona. Namhla ke sesinentaba eyaziwa ukuthi intaba yamaNazaretha aseBhlini. Eyaziwa umhlaba wonke. Inawo nomthombo woJakobo lo khona le phezulu. Ayikho into engekho ekhona le phezulu la. Kuphela ikunina ke ukuziphatha. Ningayingcolisi le ndaba. Ningakwenzi ongeziwa kule ndaba. Kunezinto engeziwa la entabeni. Emani izenza nizosikhatha noNkulunkulu. Mina ngiyalazi ke lelanga nje. Lidala nasentabeni lalikhona. Lale lishise phezulu kwentaba ihlangakazi kube nje. Kabe ngcono eyakhisela lapha ya. Ulani maseshisa uzuthuke ishinyawo. Manje la kunomoya. Siyabonga ngoba omkhulu ukusipha into enhle kanje. Asazi simbonga ngani. Omela. Phela nje kunela ngeinhliziyo sikholwe ngeqiniso. Waphakathi wethu khona abantu esabayo nabo. Wayesho nobaba ungizala uthi abanye inabo la kodwa inhliziyo zabo azikho la. Namanje basekhona abantu abanjalo. Abanye ngiyabazi. Yazi ukuthi maye ngakuthanda wenze njani abehleke eduze kwakho. Alathi asithele ngale bese kubeka kabi. Mina ke anginandaba ngafundisa uthando. Ubaba wethu ukuthethela noma wayicela ngithethelelo nami nguthanda noma ungizonda. Ngoba lasizile ukuzozondana la. Yinifundisa into eyodwa mina ukuthi akube khona uthando phakathi kwenu nibekezelelane.
bese nijika nina nizonda mina hayi nina nonke phela izambane elilodwa isakele libonisa ongamazambane indaba ke eManazareta sayiphiwa sisekuhluphekini singasazi ukuthi somkhonzelaphi uNkulunkulu obaba mkhulu uNkulunkulu omkhulu ilanga uNkulunkulu omkhulu nyanga yezulu uNkulunkulu obaba uthingo lamakhosana singasazi uNkulunkulu sobakhonzelaphi ngoba yayisinzima indaba yasentabeni awuthi uyafika ngelinye ilanga futhi khona inkukhu noma udlalela wenzama anoyivimbiza yona mazizana anoyivimbiza yona mazizana azifulele izindaba ngoba singafika sekhona iziphungulu zeyinkukula iziphungulu zeyinkukhu ezithonywe inalithi uthe umunye umfana yena hayi habe ngayikhiphi inalithi ngayifaka ebhodweni ethule ndaba asibangi namuntu yabona bayibangayo indaba awu indaba singakalungibangana nendaba asikhona ngempela weManazareta thina sina okubuhlungu eManazareta enikwenzayo nina aninqeni ukudelela abantu hayi nonke khona leli dlanzana leli elithanda ukuzenza amakholo lingona msana kulwa nabantu nilwe ngami mani postela abantu nifake ifoto lami nidele senifake ifoto lami anifangane zenitho banazo yini ngathi kunina ngithi ngiyanaka nibe abantu wayekela ama-social network anisange ningilalele nidelele undunankulu wesifundazwe anazi uthina naye nabefundisi nekhebinethi yakhe sasesikhulume safika phi nabo ngoba bafika la sasibatshela-ke thina lokhu kufanele sibatshele kona nina anikunyazonga umuntu ukuthi nihambe ninenzele iy'nto zenza ukuthuka abantu niyabathuka mina nginifundisa intamba nginifundisa ukwazi ukuhlalela nabantu ukuhlala phakathi kwabantu kodwa niyaphuma ebantwini bese kuthiwa unyazi nabantu bonyazi hayi abantu bami ngibafundisa intamba angazi ukuthi intamba ifundwa kanjani mina ifoni nginayo kodwa kuba kwami nayo ifoni ngilalela ngithumele ekhishini la ngibhekela khona ukuthi ngicela ukudla okuthize ngihambisa umyalezo ozosiza mina hayi indaba ombhedo neyise undunankulu wesifundazwe ubani wathi igama lakhe John Meyiswa yinina phela senathula manje uNomusa Dube Ncube efikile mina sakhuluma naye waze sinika lokho siyabona hayi lokho ngibhala emaphepheni emveni kwalokho nina nithunyanga umuntu seniyogibela phezu kwabo kanti angase ngibachaze ukuthi ingaphinde nezinto engekho nenziwe khona nina angikwazi ukuthi nasenithunywe ubani lapho niyasuka lapho nodelela uzimdola yosiza kanjani lokho kusebenza emsakazweni makufikele ethi incwadi efana mayifunde ezomhlaba uyifunda manje nje
Bekuyothatha ila eceleni athi laba kanti akaxabene nani lo muntu. Lo muntu ngoma uhamba wabade behamba bona. Bongunkulunkulu wabo, bona uNkulunkulu wakho. Uthi ubathwale kahle, wazi sebebuyile manje bevele bathwele kahle. Uthi ababopha, oh zasizimthathe kadala wani. Uyabona futhi mawuyikholwa. Ungabiza omunye umuntu ngephekula. Yabona mawuyikholwa fanga wemhlophe la ifanga wemhlophe. Uthi umkhulu ozana babozana mina. Uthi bangcono laba bantu. Ababi yilabo baqashela phakathi kwenu. Laba bantu baphuma baxeleleni. Wathi nabasekhamba ubabulonda bafike ubamkanyezi umkhulu wathi umkhulu abanye bengane kamne wethu. Bahamba ephotini ephameni bambeka ubabulonda. Nami ngilifundisile. Yile ephakameni. Angiphuma kujuni ngenisa uJulayi masike phameni ngifuna ukutshengisa ukuthi abantu masike phameni safika sithatha kwahwalala sefamini kwaze kwahwalala ngasengizwa kuthiwa nangu umfowethu uvukile lapha usephumile lapha ngaphakathi uzala kuthina ngase ngimhlangabeza ngizama ukufundisa nini inhlonipho ngase ngimhlangabeza hayi ngokwesona ngumhlangabeza ngokomndeni ngoba sazi mhlawumbe futhi umndeni phela mawumunye wabhombela uthi masifa sofa siyephi siyowafika ngenzeka siyowafika namhlanje kuba khona umngane kodwa sobe sibabona ngase ngiya kuyena sahlangana phakathi nomgwaqo waselula isandla ngalule sami ngamqhawula sabuzana impilo. Kodwa ngizange nikufundele ukuthi ngifundisane ukuthi ukuhlala nabantu kuyinto enjeya. Akusho ukuthi ngizole phambili bangiqhawula uvukile. Umuntu wakhona akuzongisiza. Babe labantu abadala lezindaba ezidala phela madoda. Mina ngokwami ngabe niyaxolisa kozimdola lapha. Nake yena uNdunankulu ngoba phela anithulanga yimina la isontweni yonke into yimina ngithi ayimenyezelwe. Ninanzezele kwenu namhlanje. Ngokwami ngabe niyoxolisa kulabantu. Uthi nikiyeke ukuphapha. Angaze ngilifundise ukuphapha. Nina manje nimnene. Nina bangazothi zokuthi umhlaba wazinina. Manje nina manje zehlisa nilihudula phansi. Nitha uthini umhlaba? Ngicela ke bantwana baNkulunkulu sengivala. Yeka nolaka, ulaka ngeke alikho ikholwa elinolaka. Hayi mawusenolaka wabana ukuthandazelwa. Lehliswe. Mawuthi unolaka uthi ufake kwemhlophe unolaka, hayi fanele uthandazelwe. Uphumelele ikhaya lakini mhlawumbe lalidakwa kakhulu leyisabantu sedakiwe. Iphume kuwena. Amasila sizobhala amagama ethu encwadini yokuphila. Sizoyilungiselela indlela ukombela bese sibiza esiyohamba ngayo. Sizocela ukukhula. Manje bantshaba wena ke uhambaphi? Sonke lemhlabeni siyidalwe kaNkulunkulu. Angaba wasefamini. Angeke nifundise yabona nidunyelwe. Uyabona makuzoqala indalo lokuhamba lwasila. Siyahlangana nazo efamini. Sihlale office linye. Noma sihlale eBoardroom.